Sanibona. Yebo unjani? Haya, sikhathi kanjani la? Badayisa ngefoni la, phansi kwento. Akekho umuntu edayisa ngefoni. Okay, ke phisanayo ke. Akekho umuntu efisa nefoni na. Hayi okay, kasibeke kanje. Yabo ozongitholela ifoni. Uzomshayisa nge-one night stand. Ha! One night stand? Ube la after 5 minutes. Yebo. Manje futhi senza kanjani lento le? Ubumzwile utheni lo muntu? Uthe umuntu uzokubuyela nefoni uzoshaya naye understanding ngawo. Esadu naye formula le shanisa. Uzoqala mina. Ngifike ngishaye. Uphume. Phinde ngibuye ngene wena. Ushaya uphume. Phinde ngene mina. Sokuthintshana lapho ugesi ucimile na azabone. Oh, soyitika ngasho. Sizobusa. Hey, kuyosaphanje nje. La khona nangu umuntu asimbambe inkunzi. Hayi inyanga nje leya. Khuleka man, khuleka. Asikhalekeni. Ukuthamkhihlelezi letha la iphone. Ya, kwenze njani? Wena sikubamba inkunzi man. Cawutha kubona ukushunala. Yini ngafuna sithanda ningazi kahle. Wena. Siyakwazi ukuthi ukuthamkhihlelezi wena. Usihlanyise lena bafana. Uzohlanyisa ba. Wena umthapho siyawazi uweek. Unothe umuntu ozobophungizwe uzoshona. Manje sole promotion baba. Ngafuna ningazi kahle. Ngathi sizonihlanyisa lena bafana. Uzohlanyisa ba. Hamba nena amandla zakho. Hey, sebenzeka mfana. Yabona into esizoyenza mfethu. Ngiyafuna ngamnika lo mntana one stand ayinike se. Yabo masifika lapha mina ngizofika ngicima ugesi ebusuku. Ngishaya. Mase ngiyaphuma ngiyochama. Mase ngena wena. Ushaya. Mase uyaphuma ubuye ngene. Yawubona umehlo kuzocacisana le Khulile nto. amanje amancane. Ungabike muntu kakhulu mina nguthi uthike. Hayibo. Uyahlanya yini? 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 1 2 3 4 Ayusahlanya yini wena? 1 2 3 1 2 3 4 Hayibo mhlanyisi. Hayi. Letha la. Mimi hlanya wena. 1 2 3 1 2 3 4 silima lesi. Akabusheke la ngabushekile mina. Yeah. Boulevard. iPhone. Ngiyasithenga bana la. Sambeni. Mina ngisicathulo. Bonke abantu banyathela ngami. Manje sengigugile sengile. Hayibo. Mabet. Uba uyahlanya. Awusahlanya umnganami ayingeke sambeni. Awusahlanya mnganami ayingeka sambeni. Hayibo. Hayibo.